Star Eye Fortune. Ukhokhovula umkhulu okhuluma nani manje. I-Star Eye Fortune kuyikhandlela elidezanyanyana 2.5 centimeters across, bese lizoba u5 centimeters ubude. Leli khandlela leli lifanekiswe iso, lineso elilodwa esenta, liwumbala oyiblue. Leli khandlela silidalele ukuthi ma ulisebenzisa unxusa izithunywa zakho, isithunywa sikwazi ukubona kuwe, sibone phakathi kuwe senta, sibone izinto zakho esidingayo, or nawe uma ungumuntu obonayo nobonela abantu, ubone kakhulu izinto zabantu. So lihamba nendaba zakwamoya, kodwa kakhulu ngokuveza obala yonke into ukuze ukwazi ukuchaza ngayo, ulayithela imoya yakho ukuze iyibone indlela. The Star Eye Fortune. I'm introducing here to you a Star Eye Fortune candle. The Star Eye Fortune help your ancestors to see through your life. It even helps you, if you are a spiritualist, to see through things, to be accurate, to be sharp in reading and prophecy. Thus, the Star Eye Fortune candle.